alright, 24. Alright, 12. Check up first in man. You boss. The transaction has landed into the account. The balance is up now. It's uptown. Lezo zoyifica wina 100%. Lezo zoyifica 100%. Zikanje. That's a 100%. How much is all that together, bro? 126.20 cents. Can I add more? Or give me some level soup, bro? Make it for 42. Uyahenga. Who's a pig? No pig. Uyahenga. Except bouncy. Abafika ngishifeni. Yini Babonile. Usibatshe izolo. Ababa. Yeni. Sambe. I'm saying, and I say this without any fear of contradiction, we are cruising nicely. Hey, bashaya red label lapho umkazi ushaya red label. Bayidesha namanzi. Oh yes. Ayi, amakhehla ngempela afuna ukudala. shaya red label baba. Ngiyaya sempiziki. Ngicela wasiphosa coach ke. Usazonigijimisa ibhadi. Manje lapho intsima ngisaphethe ukudla into engaqedi into esazodla ngisho mase uyi matric dance. Oh yes. Solandingane ngathi. Asichazeni baba. Bela abheke le kobasho mina lezi temela lezi kobasho abadayisa. Good people, I hope bafethi nilalile bafethi iphika amafika all over, which is available on YouTube. Khona intsimanga bafethi of course. Thumu put. Thumu put ningayikhontwa nami lapho uthi short bafethu. Hlezi ngimele mali engekho khona mina bafethu. Lapha. Lapha ubuza. Ukhona two shots? Danga. Oh yena. Oh. Lenyoni la. Don't forget bafethu ukuthi OTG is always behind the camera, motherfuckers. Oh. G baba. Motion iningi. Kaphila Ken. Oh yeah. Nawu khona baba. Nangu. Ovele nangu wena mfana lo uyeke lo. Uthuma nuphuthu. Uthuma uphuyele mfana thunga abantu uphuthu. Emnyama sibonisa uphuthu. Lo mfana ufuna isibumbu. Mopo wako.
Cha uthe nawo hambi. Ngithe no wami lana. Onqebeziwe nje baba ziyakhala. Umtsimango le. Imupho wakho. No wami la. Manje nginayo le password. 2020 bani? So 2020 bama. 2025 manje sahenga. Enye phone le nje. Aza ayishutha nokuyishutha. Ubaba Poko yini sebeyakufonela. Poko fethi samele ngolanda uPoko manje. Sebeyafona. Yabona into kanjalo. Baba Poko ke manje. Ya spent. Ngitshengisa umrafu shanje ngo. Oh yes. Azi nomiyona kodwa. Hey ufana nenhlungu yabona ngisho istand ukuthi uzonya angishalo wami. Asbam. Zisho. Kupholiwe. Akutatazelwa. Festival. Awusathemba leyo ndlela kusufika namagali uma uza kuthina. Ngiyakhokhwa. Impho ufika nesikole phoni. Why? Ngiyakhokhwa ke ukuhlala lapha ekhaya. Yaphila. Ngiyakhokhwa ukuhlala ekhaya. Azufika namakaka. Olala lapha ayidlandlela namhlanje. Angikho nje angizobusa iswakho kuzobe khona uzobe shaya iswakho. Oh ulo. Esikhathi. Yena badala. Yazi yena badala. Sise Russia. Ibelela se Russia. Sise Russia. Come on, naye pashe Sexy gay boy. Mekile. kale packaging. Shall se mekile. Mekile namkhasathi. Mekile. Yo Coca-Cola Indawo somphikisano. zabantu ay. Sakhuluma indaba zabantu. Hayi. Tune. Full set. Yazizwe iqalele ehamba manje. Yes. Tshela impela ngisho indlondo yamanzi luba indlondo yamanzi yambike ezibeni ilunge la. Levat. Yeah, high level baba. Hey. Kanjalo ungathi uyaphaka ukuthi buka phela baphuzi ilentuzana. Kanti awazi sikhona. Sana belu. Lokhu Awazi. okubalance izinto mase sifika lapha umcimbi umthawu yazi. Kodwa no. Cruise. Khona yabo ivaliwe. Manje sisandalela. Ucabanga ukuthi cruise? No, i-Russian fan. Namanje Sisandalela. manje lo. Ukhapha umuntu wakhe nje lapha. Hey madoda. Ngithula futhi uphelele indoda yakhe mama amadoda akhe. Hey. Okubuthi une shift yakhe. Mhlawumbe ikuse ahlangane alo mhlawumbe ngabo past 6. Ngisho ngalive. Izolo party board le. Alethi izolo Simangwe ngicela imithi. Sambi ngalo kodwa Simangwe kanje. Everyone is vlogging bafethu sikanje MT25 ya Kevin silandela amabhasi. Hayi wena mapizza. In. Mala bethu unangu bethu angazi angazi Okay, sikupexeza lapha. Siyapexeza ngempela mfethu. Sawupexeza ngempela. Uyayithola itape? Kule wona la. Uzoyibona ngazofika phambili emva kuveli lotho. manje ufaka ichepisi Manje ngeke Kevin ezenzele igqoka isuit ngicela omunye umuntu emenzele. Akekho ongayigqoka isuit. imina bethu Woza. mina ngeke Zuma. Ungishayisa inkazo phela bro. mina akhona noma yaxoxa lapho siyacima ngempelani hawu guys bafethu and alukho lunye usuku
Bathi ngihappy mina bathi for Kevin uyadeserve yonke. Ngiyazazi ukuthi ngighost in my own rights. Ayivuliwe ile egcineni Saqolisa uba lo shizinhlanga ubabhema isilala Sekudumipa msaba nokulala. We check now for the new. I'll keep back I'll keep back Inkinga iba yodwa meke kwathi nje lesihlanu konke vele isiqhuzo Pepipola namanje sayenza Yalazi leko baba. Itsoyini. Ngiyabonga Phasha, lo Phasha ubona kuzomisa umshado. Hamba ne-OTG behind the camera nama. Ngifuna uphume emotweni bathi ngikhipha. Ubobo face. Oh yes.
Msholozi. Photo bomb. Oh yes. Roberto Pavlov. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. We out here. Oh yes. Oh yes. Simbona Instagram uposte asekhula bethown yes. Winning. That's the credit. Hold on here. Not afraid. Hey, Baba Span, Baba, Spoonie Span, Baba, Utropani. Soon, though, very soon. He's a born again now. People really actually say, "I chief, can you keep it?" Sibuza yona nje first and then I drop the shot. sibuza yona nje ukuthi ekuse baba Visual nje. Baba Usana umuntu ukushaya ama visual usuna. Ukuthi wena dala the editing best move. Ukuthi koni shande semali so ufuna ukuphosa vele ukukala usipala. I think Kurumanje naye Muhammad Ali. Out here, we out here. Be safe, hello. Out here with the chance. Zaka. Ay. On kama engel. Okay. Niggas check my phone. I'm gonna drop on my visual. Wait. What's it? Spani dog. Bounce back. Oh yeah. Issue. King Kong cannot do See Angel. Showcase. Hey Baba, Spani Baba. Spani. Cameraman. Oh yes. Hey, cameraman lo shaya video. Uyena umuntu osebenza kakhulu ukulathi sonke. Showcase. Showcase. Gonna Anastasia gonna tell him up there. Come check it out. Hey, waphethe umuntu aqashile usebenza ayikho. All of iphumile kodwa. Oh yes. Driver wethu. This shirt is not the original one. This one, but it's the one still. It's the new coat, boy. Coming with the issue. Excuse me, I must play my sky. You know. Oh yes. Manje supplement alalitho izilapha eziziye lo phela yona sifumbathile sivele Oh yeah. Set up foundation, auto chip on the camera. Showcase.
Bethi Dubane yani. Sihambe kasi bashop. Ngempela. Ay lelitho isleli. I know the more I get older, the more Span baba, sifuna ispan. Asingadlali lento. Zuma, iphesenti. Baba ngifuna ukukhipha i-album nami mfethu. Mfethu nami ithi mangizodropa soon ngizorekhoda ngopen lapho ukuthi Yes. Oh yes. We out here. Kasi. Nama ngivele ngibambe. Dubane landed. Ulundi landed. Oh. Bubu cancel. Kwasani. Cheapest. Eto spuza nje. Kwasani. Angina cost. Ngisho Kene. Uplate ayigqokile ibuko namhlanje. Isiphi bese leda ngishiyile leda. Izolo kuthiwa mina ngidubula abantu laphana yabona. Umpopho ubheke ngakubona. Ngazi. Ulathela iSundowns kodwa zishaya. Hayi akithi abamba, akithi abamba ukuthi usezoshaya ngekhwe. Uzoshaya ngekhwe. baba, ni strong supporter mina. Futhi sasongixhasa. Gabi. Kade ngibatshela la Pirates it's okay yes, bashayile yes. Kodwa obani abathathe league ka-6. Obani? Ikanje. That's the star sethu sisha. Ikanje na. Esabo sango92 esabo. Lelani lapho so vele umlandeli wePirates bethi ibhola lazakhulu nokhuluma uthani. Laba vele baqhishe ngaku-Chiefs. Ayizo lezo. Ngokukhathela bathi yona. Ingathi Yona bathi uhambile bathi lo. ingathi ikhansela lento. Ikhansela likwazi ukudrive. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ashupa lobathinta la. Ngamthumisa lo. Uyakwazi na, phela. Uyabonga bafana bafethu. Super producer. Why sholo wena uthi Zephyr on the beat. Bafo. Sesidinga i-album ke manje. Album seyithola bafo, khuleka. Yes. Uzuma ngiyamkhukhela akavayela kuphela umlomo. Uzuma ulivala umlomo wakhe. Yentezayo. Uma stars kancane nothori asilali sophela. Asilali bafo. Yabafundi ngithatha kakhulu sengifika sizosebenza. La ngithatha kakhulu wena. Ngithatha i-laptop ngibaleke nayo. Kume tangana bafethu nibe right yes nonke nibe great ngoba nango 6 nango 7 showcase kusa bheke kusa ngisho sakho yes lapho the stars are aligning issue. Yes. Nasa siyo star, nasa siyo. Agwistana. Agwista. The stars are aligned. Tsunami voice. Super Kanyezi way, baba. Yes, As you Jimbo, they are out. Sound. Yeah, man. Yep. Oh. From next dance to star. Ishel bombi. Yeah, manje. Sa King Pekeza.
Salanda moyo upia Kickback Plaza. Mana. Usabanga uthi wodwa. No. Mningi. We out here. No. Oh, yes. Cool. Oh, yes. Oh, yes. Wafana na shupa, wafana. Babi ora Kickback Plaza na badi ora ninga cool. Yes. Oh yeah. That's a man. Yo mshado wami. Mshado wako tawapi na queen bro. Oh